Angifundele lezi bazalwane sesoyidlini. Haleluya. Sekuyaphakwa lapha. Ngiyabona uMama Mzobe sekhiphe amabhodi bazalwane. Haleluya. Ngiyacela nje uphethe iBhayibheli noma lesingisi Ephesians chapter number 6. This is the first 2. That's the first chapter number 6. Ephesians chapter number 6. That's the first chapter number 6. What's I told you about twisting this noise to get fun? Ephesians chapter number 6. Verse 1. Verse number 1. Children, obey your parents in the Lord. Children, obey your parents in the Lord. For this is right. For this is right. Honor your father and mother. Honor your father and mother. Which is the first commandment with a promise. Which is the first commandment with a promise. Mazulu. Sasonto la ngingathithi ukuthi isonto lide. Ngicela ungiqalela kabazi bangiphazamisile labazalwane. Ngathi ngale abantu abangakhona ukukholwa ukugcina ngala babona itende liqhumbe bayijwayele ukuqhuma kwetende start afresh. Verse 1. Verse number 1. Children, obey your parents in the Lord. Children, obey your parents in the Lord. For this is right. For this is right. Honor your father and mother. Honor your father and mother. Which is the first commandment with a promise. Which is the first commandment with a promise. So that it may go well with you. So that it may go well with you. And that you may enjoy long life. And that you may enjoy long life. News. Amabhodi asephakathi kwethu ama-take away uplastic yababona bayaqhuma ayavuleka. Kwabesefeso chapter number 6 verse 1. Bantwana lalelani abazali benu. Bantwana lalelani abazali benu kuphi? Enkosini. Ngokuba lokho kulungile. Ngokuba lokho kulungile. I just want to emphasize. Yazisa uyihlo nonyoko. Amen. Cela ungajombi mamkhuzwana. I just want to emphasize bazalwane lokade kusho baba la. Ukuthi kuyiqiniso ngempela. Hallelujah. Lokuthi uyaba nabantwana bakamoya. Your spiritual children. Laba obazala kubazalwane umoya. Hallelujah. Obazala enkosini. Naka kuba kanje na. Kunabantu bashumayizile basindiswa bazele enkosini. Kunabantu ngazange bashumayize ukhini abafikile bathi nathi sicela ukuhlanganyela naye labo bantu automatically usubazele. Hallelujah. Enkosini because they are sons. Angisho abavakashile ovakashile awungena umuntu ovakashile uvakashile bazalwane. Akakhokhi ishuni. Sikubizele imnikelo ungasiphatha mhlawumbe kusho kumele cha. Iphasa ngulibona lilide kangaka nawo wonke umuntu. Inawo wonke ujuice. Amen. Emazweni ayisikhombisa khona debehla khona inkonzo athizo lontamba khona futhi abadlili nakhona ngokwama departments. Umuntu bela uphethe zonke izinto zabantu. Yabona umshumela deshumela izolo. Ukwashumayela wakhotha kusho ngoba akekho. Wathi ko mama you are inspired. Expired. Sho njalo inspired. Okay. Lela gama kungathwaliswa ingathi lokweyisa. Amen. Kanti kuya ngokuthi indlela umuntu asuke ngalo nesingisi siyakwazi ukwenza kube ngathi kweyisa. Kanti buzomlalela ngomoya uzibengeyisi. Befuna ukuthi senibadala. Anisena kwamandla like childrens. Kodwa abancane basenamandla lokuthi basengenza more than engenisakwazi ukwenza. Abaningi nina sebebadala sebekhona ukuhlala balinde ukuyezulwini. Kodwa akho basengakhula bayemavasithi baqede emavasithi bangayo Cape ngapheshe njenje umamthusa nje ngisalobe ngiyephesha ngasena ndaba nepheshe into ayicabangayo nje kuphela manje besona uma ngihlale kahle ingane zami yabona ophe umuntu engathi umamthusi imhlanise ngimbone eshama phone beno babthusi ubona ukhe chophanyisa ukhe
Ngithanda kamsana ukuphamisa uthe kunomthuso uyo ngishiduma umthuso angikaze ngibone idwe ngafana kodwa lela ngithi koruka chiphe 2 minutes athi ngoba ujabulisa ukubona uthe ephumelela ngoba into ejabulisa umama nobaba ubona ingane yakhe iphumelela so into yabo abayifisayo enkulu ubona ingane zabo seziphumelela. It's all about their children. Kodwa ingane isanephupho to go far in terms of life. So we are not the same. So laba bengeyisiko baba uhlulo igama lokubeka. Indlela abeke ngayo bengathwali limaza bengakulimaza bengengikwazi ukushuma esashuma lethi akasho njalo uchaza ukuthi sembadala awuthi ngibrastile nerasi ngana irasi anisaphuphi njengengane iphuphele mina sengiphuphele ingane ngifuna yabo nje yabathi kuthi slow uma waslow ngithi ucabangani namanje ngathi yakona ya kodwa ngathi ngibona uSlow nkosami efunde eqeda umatric uSlow evarsity uSlow abodokotela uSlow athi uSlow ngithela imoto ubuya yikhohlwa cabanga uSlow usiyayikhohlwa yonke into yakho usethi ngiyangaba namandla more than me. Amen. Bisho mdala besho njalo ngisengixhusa ngisizo bomama uthi besho njalo bethi mina sekufanele ngicabangele moya ingane edini hayi ngoba dethi into expire ebhedana ukuthi senento ezokufa hayi bungenife angizofa nje manje nathi sandile santhanda futhi ziningi into ngoba kusho umdala kuthiwa bese khona impunga sekhona ukuhlakanipha kunini into esifuna ngina yi-new store ngoba uzofunda iBhayibheli you will find out kulelinye verse la elithi khona the glory of the later house shall be more than the one on the former house. What's in Greek? The glory of the later house shall be more than the one on the former house. Inkazimulo yokugcina iyabanjani iyawudlula le ndala uma uzothatha kahle le verse usurvey you will find out that uma bephuma bonke bephuma eBhabheloni bebuya bezala kuneyingane engazange zibone ithempeli lokuqala elakhiwe uSolomon elalubukhazi ngoba sithatha amaBhabheloni efika alibhidliza lonke aqeda ngalo so uma kwathiwa kabusha kwenza le youth ingasazi mangaliso seqaleni so sefaba seqaleni bahlangana nalapha manje ngoba ngeke kusebenze lutho wakho engekuma wakho kodwa we need to match abadala bahlale nabancane ngoba umdala une-experience kanti omncane akanayo kodwa unamandla kanti amandla dangerous without an experience. Ayinkinga amandla experience ngiyakho njalo mangitshela abafundisi abashubala nabo ama-young hours ithi mina you don't go you one on one nentombazana angisho ivesi it's an experience it means somewhere somehow ngiyazi kwenzakalani ngibheke nomusa soba u2 your experience sengidlulisa ngabo don't ever go one on one nentombazana noma unamandla you will fall. Noma ngelimo nganomakhasaya ulamahasiya lamahuya ngiyaza kusisi uma ngitshela these young children you don't spend time no WhatsApp nomuntu wesilisa you will fall in love. That's an experience. Akhuluma manje akhuluma experience ngoba yonke into enika attention uyayithanda noma kuthiwa demumba ngabenzela example lesikhathi ngisadako ngangena ethaveni behamba ama-country club ufika khona uJosi gqoka ostar gqoka njephasela gqoka iskiphu ugqoka ikephu usubhekisele uthi ukuba zonke lezi ngale ngihlala emlazini nakasiphi khulele emlazini sengihlala ePine Town zonke lezi ngane lamazinga ethe izimpi seriously hlala uphuze uphiwa hodwa bleke buluphuze sibi musu ufika wesithathu noma zizini kodwa kufana fine but ufika wes6 awusazi awusumameje ngabantu bonke uswe yonke into enika attention anytime
I-experience inamandla. So labo mama bathatha bale experience ubabona. Ingakusho lokho omncane bezalile, umisa nomama ezalile, umama uyayithatha ingane ikhono yena. Ngoba yabona angasalala ebusuku azalele phezu kwengane ayibuka. Kodwa nomama usenengane ezifo ukhulise nawo. It's an experience. Experience. So nje boma bami and expire bengasho njalo bese ngibadala qhubeka niphuphe kodwa niphuphele bona baphuphele. Hallelujah, hallelujah. Nje ngishumale njengalo baba lo baba mina ngikusaba ngabo ukushumaya abantu ngibatshele ngqo ngiqala ngakuzwa ngabe ngihlele ngisafana ukuthi bazalwane uma imoto yodinga upetrol vele nangatshela ukhe ngoba ngezithuma ngitanda ngithi ke uzothatha wonke umnikelo uthi angenzeni ngoba kwasala yonke imali engena uyayiqoqa ngoba uqoqa yonke imali angisenda lutho wathi mina ngisebenza ngaleyo mali iyo le engenza ngithenga isiko ekuseni ngithenga ukuthi ukhe hawu bengazi ngisina ku-treasure ngiqoqa ngithethe mina ngitshela experience when you treasure mina is an experience le mali yona ngisustain-ayo sonke ngithi ever since I started the church Yakobo mabonje umnyathi kokwayo wena uzibona okay ufaka upetrol masela ufaka upetrol mina ufaka upetrol mama umzobo ngami ngoba ngiyalibona libandla just yami akafika kulevel sesinemali kakamfundisi kapetrol ngoba uyiphasi kanje na 2000 epasi ulokuntanda fanele ngintanda athi ungivele isho ngikhokhele khipha iphatheni lapho so lothi kufanele ifasika ngisala nami ngiyalapha like everybody abanye basala umhlaba umuntu kokhu 500 rand noma 3 kwaphela kanjalo selidile iphasi wasiyavutha mina sengispende more than 4,000 then ngihambile na-Africa wena uhamba ekhaya uhlala nonkosikazi selonkosikazi siyabukana nonkosikazi uyacasa uzongishaya ngekhaya qhu uzoboshawa umfazi kanti bengilambile wathanda imali ngispende kunina nagodwa na emakhaya ngasala nakule stress ngedwa wena wazi khala ngedwa wena tujabula ngimema abantu abamnandi beshumana bevangela wathi sayizabuseke ephasela kanti umzobe sesenesikweletu ngiyacabanga ukuthi i-keyboard fake yamthingelo isho ukuthi so baba lo ukhulume kamnandi wakhuluma nengane bekhuluma nathi izingane zikamoya uyingane kamoya ukhoza uyingane wethu umama ukho uyingane kamoya baphathele kahle ngobani funda mntana funda verse 2 yazisa uyihlo nonyoko okungumyalelo wokuqala onesithembiso ukuze kube kuhle kuwe yes uhlale kade emhlabeni isizulu sakho aseparates kahle. I love English. I-English bizokucacisa manje hlonipha uyihlo nonyoko sengiyachaza nje ukusithu zakho zantezo alisho ke mina noma umzobo uhlonipha uma wakho okuzalayo uma wakho nje zonke lezingane uane ehlonipha isijobolo wamzala enkosini wethu isijobolo uphila kanjani kuzwethu uane yaphila isikhathi eside ngoba isikhathi eside siphilisa ukuhlonipha umzala wakho seyihambe kuba ngenyanga kodwa wakamoya ukhokha ishumi ulethi grocer so things may go well with you so umufuna into zakho zambe kahle ulethi grocer ulethi ishumi ulethi mnikelo in the house of God things will go well izohamba kahle so it means that ungazenzi things will never go well with you simple and straightforward njalo makhona positive there's negative if khona ukukhanya there is darkness simple and straightforward lakhona ukufa khona ukuphila so if nje lento ishumi lento emnikelo lento wenakela umfundisi wakho lododa uyenza don't worry umfundisi afanele akhulume but things will never go well with you yosafarisha kuyo yonke into yakho uzuthi uthatha awuthathwanga izinto ayihambi kahle kodwa kuhlonipha ekhaya umama nobaba ekhaya ukuzala uzophila isikhathi eside futhi ufuna ukushesha ufe emhlabeni hlonipha uma wakho ungamhlonipha uma nobaba ekhaya uzoshesha ugoduke so ngcwaba ngesizotha dignity kushobala mthemgcobelo kumahhala it's the scripture so abathi Bible so ngekuthi sengishona novashila athi awukho bishop walapha bekhuluma ngomzobe kuphela hayi wena sengiyakusiza na hlonipha uyihlo nonyoko usithi kusakho zalezo simple yona intshumane yakho ungathi angenanga yenze umshumane bela akaphathi into zabantu bonke
mhlawumbe engasolo wakho mhlawumbe kwakhe lokho engiyabona manje lokuthi usune experience lengane yakhe encane ubuhlale nawe uyilungise uyicheck yabo umbuzo mina ngisensitive more than my wife when it's coming ngane nakwezami ingane sensitive ngiyamdlulayo uzaxa awinda ngisho wakho angazula nto wakho mina angabe esikoleni wakho ke bhawa yakho lapho wakho mina ngisoze nginyane ngabe ngivele ngijuluka ikhala libe manzi ngisho wakho uyakhula unyawo serious ibele seli serious khona umfana osebona intombi ngoba mina ngibona ingane ozo 6 khamba le 6 so ngifuna avakashe ngoba ngiyamcheka angizi ngikaza limali angalimali kodwa afuna imali ngizamile as a parents into that give a sensitive is I've been there before ngoba nami ngihlalile ngamantombazane before Christ so ngisensitive because of an experience yena ana experience enginayo the experience engenzazi ngihlaniphile angihlakaniphile the experience ihlakaniphile anotsha zonke lezi ngane lezi noma ngaphapha kanjani upapa yabo mama badala babombe egqoma tu badala bazikhule ngenasi wena kubona umfana nje usengithanda forever kanti abafana nje wonke umfana bekhulu uthi I love you igama ethi I love you igama lokudlala balikho serious kodwa busumdala yeve nje umfana vela siwe sibosuma siboba kubona ngeve kusuma umfana athi lo I love noma kuthi umuntu ehamba ngemoto yakho umjida beza yena ucabanga ngathathu ka 15 futhi ingqondo uyabona ngeke ngikwazi ukudlala nosisi uma ngithi I love you then what ngithanda mina ngengane zami ngengane ezu2 ngenhlanhla kusibone yona ayeke umuntu osekhule nje labona ngengane ezu2 3 adlala umfana uthi I love you uthi siyasangana uthi uqomile hayi isilima lezi into engicabanga unengane ezu2 3 uzahamba uthanda uthi nje uyaqhubeka ngithanda kuphela awusangana futhi edingisha umfundisi athi ngiva ke uma usule ngane ezu2 more than 3 umfana ethi wathanda ngitshela into how much you have okhuluma iBhayibheli namalini 2 ngengane ezu3 uzokwazi ukuzona 5 3 uzokwazi ukuyikhokhela yini uzoyithanda methi ngeke ngikwazi papa yami simple and straightforward wena usawu uyile wena decide go uyihogo yourself hogo yourself when intenga awasikasokusho sengashumazanga u noma ngathula abafana bo15 ngizawashaya ngoba le moto njengoba sifombuzo zoshintsha ithayile lemoto la ngemali ngiyathandana ukwazi ukushintsha ithayile lemoto ngani yami ifunda school omunye umfana wami ngapha uzokwazi ukubathengela ingubo umethi cha hamba nothando ngoba uthando ongena lutho is useless God paid the price by ukubuyela umntwana wakhe ezalela uJesu Jesus paid the price wazwamemeza wathi it is finished say first he paid the price when uthando njalo lungakhokhi lutho love without any paying the price that is not love that is lust shiyakwazi lokuthothi ngoba uyimanje ukhulisa ngale kabuhlungu obengane wabaleka ngoba uqoma again uzophinda nalo uphinda futhi uzophinda baleka kathathu ngeke ngoba ngale ubaleka kodwa umbone lo uzofuna abaleka lomphela bekhulisa wedwa ngane bele anger uzisasela isigebengu esenze owe ngeke usawo lo ngokubusa waba nengane nje into engakho ungaba kanjani unengane ngoba umfana bezoshada lapho ngoba bashada ngisho unkosikazi ngishada mina ngiherese ngama ingane uzoleshada mina ngomfana omdala kabi mina afike vele sekhona ethu sifundo omdala kabi into esithe ebhisa kanje into esihamba kanje ezothi unkosikazi azoyikhulisa tabeli ngene kamera ingazi phuma ukhanga ubona isilabisi lamapeta ufongazana ngokuphimisa don't even know first mdala nonkosikazi kusangwe yini Siyambona ukuthi ngepractice uzothi ezothanda nofana uzothanda usifunda uzothanda ombali ngengane endala eshaka isinye isicijile njengesami into enga serious let's be go uphatha 300 some change ayifuna uphatha 50 rand so lo mama bezothanda nofana uthenga uphatha ngo 300 rand ngoba uthando nje kusona isex uyangithanda veza amabele ethuye babela cijile amancane kodwa umthando uthi rubbish silo uthando mfana bethanda ngempela fanele aboshe ekhaya izathu sithi mcebe ekhaya ukuthi uma uzothi mfana wami uhlala lapho wakuphi baba bazali bakho ninane ekhaya ngoba lo
mama lona experience badlala ngayo shame ngakho uyayazi lento ngeke badlale ngawo kumtshela kodwa bufihla yo unto you so funda kanzima mhlawumbe usune HIV and AIDS ufunde lokufa Just kangazo salo ngaphandle uma wakhe mashadawo uyakhona na ukubamba uqongo nje ila uyakhona Ngathi uma nobaba wavela wangishiya baba wangishiya nabazokushiya ukubamba uqongo nje ila uyakhona yakhona ngo bamba uqongo nje sobuhle ngoba hayi phela ngimuhle ukubuhle aqala ngawo zokubizela ugogo omdala la useshwabela ngithi ngoba eshwabela okwangwashwabana before phela ngwashwabana Now, Baba is skin, a strange and sab, who won't impart, don't get nine parts, son of the voice. In part, come where much was in a foot. So you have 41, then 9 parts, and then there's another Tashan and food, food is a gift, 7 of them give on who's again, who's was some, because my mom is Charles Smith. Mzobe, 9 parts. Mzobe life. So there is a papi. Ngiyabadinga labantu abadala noma ngaprofessor kanjani ngathiwa ni future but we don't future uma ungenawo umuntu ozokucoacha noma ungacoachwa kanjani ngibuza bonke abantu abacoachwa labo baba ngibalanda ngibenza ama mentors ami because umuntu ohamba yedwa kodwa kuthiwa umuntu nabantu abaningi aba mentorishwa lo muntu wa successful in life Ngoba la madoda amadala oba bishop la madoda amadala mabele oba umzobo hayi oba umzobo wasemona oba bususi ngifuna experience yabo badlulela ngadlulanga khona mina ngicela amandla bona bane experience kodwa mina amandla mina ngisho umsana babusa unosana soma ngiyabangenza ukuthi noblood sesilingane bashaya kancane ngeke hawu kusamlungisa bengako usho bani umzobo hayi bumsana amandla ngizashumela ezintsha speed ngizashumela ngizentsha 4 I'm still fresh noma ngama la kuthiwa simi usengakhamela So fresh. So fresh now. Because guys, you want to tell you that I'm just something that's 7 or fast. But I'm just because guys, I'm going past 7:20 past second. Some say okay, it's not to all fresh. What are you cleaning so little? I'm saying now. Life begins forward. Amanda ngisahamba ngoshumela emndazi ngisahamba ngoqala ibandla kaMashu ngisengaqala ibandla eNtuzo ngisengaqala ibandla eCape Town ngisengaye eGoli ngishumayela amandla wonke asekhona ngisaphupha like before ngifana njengoJoshua noCaleb about 40 years ngina 8 ngisezwa the same power engangina before nangizwa same power ayikeleka ukuthi manje engizwa ngami esehlukile sengine experience ngisabhayizi njengengane ngiyawusangenza lokho sengimdala experience hayi ngestage wayenza ube mdala ube mude ube nesingle school kodwa ingqondo ungabi nayo Ubudala akusiyona ukukhula ngomzimba ubudala sibona ngematurity lezenzo izenzo zakho ezikufisa ukuthi ukhulile noma cha nala ebandleni bangazo bafundisi ubabona ngani ibandla besikhulu ibandla ubona ngezenzo action ishows ibandla kukhulile lento ekhuluma ngawo baba sosifako igross asayibuza wonke umuntu azibephula inyanga sithi right bese popu sithi mamzobe sesithi fish sesithi prepare sesithi ukuthi yabona ngawo lo msana basi uma bonja mina base wonke sesithi uthi ngoba ungibona ngabe break kaMzobe nawe mfazi uzobe ngikondla kanje simple and straightforward ukukhula sibona ngama actions ukukhula akusibona ukuthi hey uyashumayela hayi bazalwane ke umenzele ukuthi uqolo ha uqolo ngimbona ukukhula wathi khathi inkonzo ingekho ade centa la kade centa la umnqobo ngimbona ukukhula ngoba umnqobo yena usiphekelayo umnqobo opheka uphuthu lo Lelo phekuphuthi sechukhulile ke manje asikhule ba usiyashumela ukushumela kwenza khulu ukushumela is a gift ngenziwa nombani ukushumela ngani kuSamuel manje asikhaba shula maha dasabis lo desabsan ngoba phekuphuthi ukhulile sasingena so ade khola lo mfana uTolo sandubozi uthola uTolo sanduhola la wathi baba shaya naye manje ishumi sha umnike ukhula lokho bona ukushaya la eceleni
bengaziga besishayile nasebhizi la ushayile khula kulo khula ama responsibility. If you don't have responsibility awukhulanga. Ingane endala. Amen. So ngiyanisiza ngoba benkosi nani nisanda kufika sengiphila uclean. Ngiyenzela ngoba kuyaphakwa nje. Nako ukudla ngiyakubona. Shona iphutha nonyoko ukuthi kusakho salezweni. Please cut it. Hallelujah. Be faithful to the church. Shona iphuma wakho nobaba wakho kamoya. Things will go well with you. Ushadile emshadweni yoba mnandi. Bune business yakhe yoba mnandi. Bune indoda ephoyisa uyodlalisa ngepaper spray. Mnandi ekhaya. Mnandi ekhaya. Mnandi ekhaya. Bamncane befika uvela shiya ikhadi. Kanti wenza kahle church. Kwambe kahle. Kodwa bungenzi kahle esontweni akuhambi kahle empilweni yakho. Kodwa ekhaya la uzalwa khona uphila isikhathi eside. Uyohlupheka isikhathi eside. Yajabula nje ngibona nofanele. Ba, mntana yami uzanini? Ngolosini. Kodwa mangabuza usini ngizobona. Ngathi babuza umfonani ufanele. Iphasali yini ngayo wafanele ngathi ngeke ngimfonele bengafikanga. Ngoba akusingane yami uzoyibuke befisa ukuthi wavula ufisa egudikana ngathi ingane ngempela. Uyabosha ubaba unepantsha usehlisini wena. Khula. Bengamfanele ufanele imali bengina yonke imali umfanele imali okugibeleza. Ngeke masibona. Futhi bezophela ngazange ngifaka. Just ukuthi uyingane ekhaya. Ubiphasela ihlanisa sonke izingane zalekhaya. Simple straightforward. Khulela. Letha petrol soba fana upetrol fana. Hayi kodwa usukhulile uvele uyazi ngakho yonke umuntu ongazimoto petrol. It's something that you know. If you have money farm, if ungenawo na kodwa bona wefama. Sikubona ukuthi uba abazali sebekhulile. Khona intshumayelo ngela ngomshumalo se-Assembly of God. He was a very odd man. Sengiyavana. Ngoba usemdala ebhizile ukishumayela kwazi waphela unyaka eshivese lodwa eshinte yodwa. So the whole church lahlangana. That's baba usumdala. Sicela uhlale phansi. Silanda umuntu omusha osenamandla. Wababuza umbuzo wodwa. Ngone sengimdala. Kuyo yonke lento engifundisa nje yini eseleke nayenza kuyona. Duelele. Wathi inkinga yikho kumina, inkinga kunini. Ngizodlula kanjani nemessage kodwa nina ningakanikhulisi. Tatay, nasule lento eshumi. Tatay, nasule lento amakhosi. Tatay, nazonto futhi yesawushumayela. So ngitshela ukuthi igama elisubmit in Greek because ukuthi uprotaso means submit under. Sasikushaya isiGreek. Zokushaya isiGreek usahlole isingisi. Ngeshuma izintshumayelo enkulu lencane ungayi-understand. Ngikushaya upotaso uzokusiza kuphi? Uzosubmisa under what? Intshumayelo yakho nje isathi ishumi, igross, umnikele umfundisi, ukuthanda umama uMzobe, simple. Bonke omama nangu uma wena. Intshumayelo zeyingane lezo. So bese nikwenza ibandla lonke likwenza uzobona sizodlula ku stage 2. Ukhona angibe singafundanga angakadluli. Thuye baba njalo ukushumana ngamadoda. Hoyi ukushumana ngamadoda mzwana ukuqoma nawe ukuqoma. Uma uzomsusa emadodeni nasefebeni nasetshwaleni uzomuntu uhleshumana ngotshwala uyakuthanda yathi ngikuthanda ukuthi uyabhaba. Uyeke uzobeka ukushumana. Umoya ungikhomba khona uphephethe la uthanda khona. Ngiyashumana ngefebe kanti awufeli uzobefuna ngefebe. Uma uthinteka ucasuka uthi unawo ukuyafeka phela ukufeba kahle webaza akusona kuba namathatha uthi ukufeba ngokweBhayibheli history lapha kwabantu abayizwayo besuka ukukhonza kubokhonza abanye uThixo ukusuka uNkulunkulu yokhonza into ukufeba. So nawe ke ngokusuka manje ayineboyfriend ekhasha lapha usuyafeba usukile eqinisweni holiness wahamba ukufeba ukusuka usufebile. Mazonke ifeba isukuma nawe efebe usukile iqiniso lapha wasuka wayofeba usulendoda usuyafeba ke before aduke naye iqiniso futhi bulazi ukuthi kushelo umuntu uyakumfundisa. So ufeba bekubizwa ifeba uma lokubhala abalapha abamstop sho wena wathi ifebe neziphinga phandle umbuso wezulu nawe uyabala wena ngqo
bazalwane once washintsha nenza exactly that eshiwo lwababa ngisashinayo angimazi wantamba uzobe ethini kodwa uzokhuluma according to your need nini bancane niyabadinga bomama nathi badala siyayithembisa ngani asithi asifundise ngisensitive ngenxa yempilo engiphila kuyo uyangazi imini oshaka kakhulu engaleni mina osenze ngoba ngiphuma khona nkosikazi wami have to wasindiswa engena right wawuphuza nani ngimbuzanga nento eningi kodwa ngikwazi ngisensitive ngenxa yempilo engiphuma kuyona before labafana bami ngeke baze bawe ngamantombazane bayowa kwabe price ngoba ngibatshela kahle nje amshama one on one uzoyithola bona sezingane ziyathanda bene inkinga ifuna ukuya komama bafundisi zifuna ukuya bafanele nawe nje ukhuzwa nje umthetho bilokhiza kwena bakukhuzwa itshezi awuyeke ma ungeya phansi hambe nkosikazi wami ngeya phansi iyayeka futhi uba nenkinga futhi uyisiswa ma inenkinga lokuzwa kwena experience le angane nje talente khona iyafika talente okuhle umpofu into enhle shange enkosi engenaso neshuzi into ethuthe yeah, talent. I just want to grow in terms of understanding God. Why do you guys? I just need to go deeper in understanding Christ. I will tell you about what's your talent. What's second? I just want to come to your church. Just want to sit down and observe. Yeah, figure. Next time I tell you, I will charge man before you can. Which awuhlambe ukekhani ma ayibangisagani nathanda iphindanga yaphela yeah talent iplengani hey self experience athi akafuna uNkulunkulu uyafuna ubona likhonqa lakho ukuthi ungcono angithathela ugayi baleka sisume ngena sikhulekela ukuhle siyamthanda bazali siyamthanda nesibusiso hambani yohlonipha emakhaya izophisa so wonke amantombazane asuka ku20 aku40 ngicela nithi if 22 upward ngizophamisa isandla uthi 20 ku50 ku50 nayi message yembazalwane ngeke niphinde akekho umfana ongakuyisa ungayiwela wena ngokuthanda but if I was you choose yokwenza kahle iqiniso lonke sengalazi uNkulunkulu anibusise ngiyacela bazalwane sisiphakame sisoma zonke ngokudla ngenasekhaya xa sengenasekhaya sivala amehlo ukhuleke ibonke sesiyakudlela sesodla manje hlonipha uhle nonyoko ukuze insuku zakho zande zonke hlonipha kahle ebandleni so things shall go well with you mshadweni wakho kube kuhle businessini yakho kube kuhle ku-lifestyle yakho kube kuhle yonke into yakho wenza kube kuhle ngoba wenza kahle kumfundisi wakho nakumama umfundisi wakho amen asikhombisa amakhanda sisibuye siphakame sibonge isevisi namhlanje bese khulana nokudla siyaphala amen sibongile baba wethu umoya sibongile isenkosi yethu Jesu Kristu sibongile uNkulunkulu wethu onamandla onke uthando kangaka sibongile ukuyalwa sibongile uqondiswa endleleni baba siyabonga dwala lethu ukuthi awufuni unyawo lwesishelele lenda wonke kosehlizweni zethu uNkulunkulu onamandla ukuze sibone kuwe usisa nokudla esazokudla kusisa izandla zephekile kusisa nabakhiphile abaphakethe nabo uNkulunkulu onamandla wonke ukwandise konke egameni likaJesu waseNazaretha obomama manje naphakade amen. Haleluya bazalwane siyacela mama Mzobe